Siyabonga kakhulu bazalwane ubufakazi, amandla kaNkulunkulu, umusa senzela wona uthi ngesikhathi sizimpumputhe yena sivula amehlo sibone iqiniso, uhlelemba magebhugebhu senza ukuthi ebumnyameni sibone kukhanye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu umusa senzele wona ngabazali bethu, ngoba kuningi esikudlayo usuku nosuku, akekho okhononayo, siyasutha umoya kakhulukazi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela leli thuba ukulinikeza abantwana baka Sunday School beze ngaphambili bezosiculela basisholo amazwi kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngicela nisukume ngeculo lenu bantwana baka Sunday School nize la engimi khona. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.